Kodwa-ke sisakhuluma sithando sami, yabo umuhle kodwa yazi. Angiflashisayo manje. Ngihamba noSiphila umngani wami sithando sami. Oh, Siphila. Alright. Hey, right. Awu. Ngiyaboniswa yini? Yini le ngiyibona ngamehlo ami? Ingane sesinazo sezavele zagaxana nje zanikana amahagi phambi kwethu sikhona nje ngiyisigidi ngihleli kanje. Angi-understand ke le into engiyibona manje. Isagila sami ngabe ikuseyinto esakhona nje kodwa phansi kombhede wami angizwa kahle. Ziyagaxana nje impela phambi kwami zontathu yazi ngiyabuka nje impela. Zontathu nje. Kanti umthetho wakhona kulesikhathi samanje sekwenzeka kanje. Thina ngezikhathi zethu yayingenziwa lento. Lenyaka le ngiyibona la le manje le. Hayi inkosi impela hayi. Kufuneka abazali bathathe izinyathelo ngalento angiyizwa kahle. Inkinga ke le. Hey, man. Bese silele sinje. Yababa ugel. Inhle papa. Izinto zakhona wena Siphila. Ay. Into zakhona bafo. Yabona mina bafo. Ay. Ngakutshela nje bafo lokuthi ngishimile. Kumele ufundela kumina uthatha ama-notes bafo. Ay, yashisa ugel. Sithando sami uyabona ukuthi angiqamba amanga, sengaqamba amanga. Futhi angiqamba amanga mangithi sengaqamba amanga mangiloko ngikuncoma ngithi sithando sami wena. Inkinga-ke ukuthi nje ngikhuluma ngami ngikhona. Hawu. Kodwa kunenkinga yini baby mangikhuluma into enhle ukhona. Hayi phela yini? Phela into enhle sithando sami iyanconya. Hey, ngiyaqala ubona umuntu ofanele uhlahla kanje. Hawu zakhe ubuye. Hayi nkulunkulu wami. Amazi uzakhe. Hey. Sanibona baba uxaba. Wamkhize. Njani baba lapho phansi kwesihlahla? Hayi baleni. Hayi ngono Tayibona. Siphela sihle mfowethu. Isona-ke isithando sami lesi. Ingilosi yami okuyikuphela kwayo. Ayi, ingilosi inyani le. So ngulowo lokungicela ngaye. Bafo usuku nemini le ntokazi angisoze ngayeka ukucabanga ngayo mfowethu. Hayi brana beningeke ningagcini ngayo umuntu nje. Umhle brana ngani. Ayi. Bheka nje smile nemamatheke. Haw. Hey bafo, mele ndihambe ngishiye ne. Andazi ke ngizokufumana njani njengoba ungenayo nefoni. Mase ndikufonela afuna siyami sobukela ibhola. Eish. Into engizoyithini? Senze iplan fan fast. Babe, sendileqile nami. ngibole ifoni yakho ngifuna afake inamba yakhe. Ngigcina ngathi nginikele. Oh, sithando sami. Oh ya, nansi ngiyasho. Pini yakho kuseyiyona le? Ya kusayona. Bafo ngicela ufake inamba yakho ke lana ngizokufonela mase ngisuka la kudali wami, okay? Faka inamba yakho. Ngizokufonela khona sizobona sihamba kanjani bafo. Le game ngifuna uyibuka mfowethu yabona ayikho igame engilindele njengale. Kodwa hayi izodliwa le team yakho. Sobone ukuthi balo zowina. So save wena andazi na. Okay. Bafethu. Andishiye ne. Ngiyabonga lefu. Mfowethu. Ngizokufonela ke mfowethu. Sithando sami. Mama. Ngiyathanda mama. Yes. Kodwa manje le into engihluphayo ukuthi uyahamba futhi. Manje ngihambe. Anginayo option. Hello. Ngiyangiphoqa. Baby manje mina ngizosala nobani? Baby kungcono even ulana ke eduze mama. Abafana ngeke ngihlale ngiwedwa wena uyawazi lokho. Hayi baby uyabona samsam ngeke ngiyenze mina leyo nto yazi wena uyingilosi yami. Yabona mangathiwa ngibheje mina intombazane ngiyithandayo kuyiyona yodwa. Ungahamba wedwa la kumina. Yabo uwine ubu number 1 sithando sami ngisho 100%. Futhi angekho even 100%. Yonke into sithando sami 200% nje for wena ngunikeza wena umuntu wami. Umale ifoni. Yabonga. Hayi man ngeke. Yazi ukuthi kwasiyala ukufa ifoni yakho.
wasiyala wangigibela ekhanda wangihlanisa iy'nwele. Nambe lento iyangikhathaza nje. Sekumele manje ngize ngicabange ukuthi ngizokuthola kanjani. Kumele uthenge ifoni. Sengibonile mina kumele uthenge ifoni. Bebe? Oh sisakhuluma nje. Ngizoyizama ifoni. Kumele uzoyizama ifoni. Uyazi nje ngeke ngikwazi mina ungakutholi. Kodwa-ke njengoba sisakhuluma-ke ngigoduke ngiwenza inzima. Kumele wenze inzipho. Yebo. Okay, kodwa sithando sami-ke i-modern welcome. Asizokuphumula nje kancane la sithando sami. Njengoba bese ngishilo-ke Vumani. Ngide ngihambe ngiwenza inzipho. Now uyabona ukuthi December is coming, so I have to be more beautiful. Sithando sami, i-modern welcome. And then uyazi nje mina ngizohlezi ngivulelekile. Vele uvulelekile. Ngoba uvulelekile u-200, 150 owenzi 50 rand ukuthi ngigibele. Hey, sithando sami. Sizoqala iy'tori zakho-ke Vumani. Cha, babe ukuthi anginayo imali ekhona njengamanje. Uyazi babe kwamanje angisebenzi. Sithando sami yazi kuyabheda babe. Yabo ngisola ngisho imali yokuthenga amafutha. Ukudla lokho engikupheka endlini sekuzokaphenduka umgqabhiso sithando sami. Ngiyaxabhisa nje. Oh, ngiyakuzwa, I understand. Ayikho inkinga. Ngathi ngeke ngimele indaba yaVumani. Njengoba njalo uVumani manje ngicela imali, hlezi ekhala yena, hlezi ekhala. Hhayi, indoda yangabani vele. Kodwa ngoba ngiyamthanda nje, kodwa ngizothini? Eyi, asazi mhlawumbe kuney'nhlelo ey'thize. Sisithule. Sithando sami. Babe, Nonhle. Dada, nami angisithanda isimo sami babe, ukuthi ngingabi namali. Nami ngiyafisa baby ngihambe nawe sikhiphe sishaye umoya, siye ko-Sun Coast, siye ko-Pavilion, sidlala ama-games sithandwa sami, sijabule, siye emapaki, sihubhane mama. Ngikwenzele konke okuhle baby. Ngikuthengele even noshokoledi, imbali. Dala. Vumani, ngithe mina ngiya-understand. Angani, ngisho ukuthi ngiya-understand, it's fine, kulungile. Phela vele, it's not like mina ngithanda imali yakho and stuff, mina ngithanda wena. Angithanda imali yakho. So uma ngithe ngiya-understand, asekusizathu ukuthi uzucacise ukuze ngithi ngiya-understand. Futhi nginemsebenzi engishiyile endlini. Sithando sami. Kumele ngihambe. Baby. Hawu. Baby. All right. Hey, right. Kazi lo mntwana inhloso yakhe ibindoni angiqinise kangaka. Le haki yakhe inogesi yazi. Athi ndehlule uzibamba ngoba. Yazi imizwa nje. Kosi. Mele ndiyithole le ngane. Ngeke. Lo mntwana lo uyanithanda lo. Uyanithanda. Ebengeke enze kanje. Ihake nogesi. Ihake nje. Ngeke. Mele ndimfonele. We kanjani? Konje uVumani unifonele ngenamba yakhe lo mntwana. Uyanithanda lo mntwana. Ngeke ndimyeke. Yabona nje wadla mpinga wadla mawa wathatha umntwana nansi imfonele ngawo manje nansi lena mele nenza kanjani imfonele ngoku Mngani wami. Fi friend Yini wathula kanje? Hey singxaki nje Vumani akuyonto itheni singxakanga nje konke serious Manje ke yabona wena ngizozwa kuthiwa uyihengile ke manje. Yabona into ujula kanje? Hayi enteni senze lento Vumani kuleka mama izinto nje ezincinci ezophinde zikwazi ukulungiseka yabo. Yeah. Buka ke manje ke ngoba sixoxile lapha ngasikhathi nginononhle. Samba nini ke kuyobuka ibhola?
Vumani mngami ndiyaxolisa mina. Ngeke ngikwazi ukubukela ibhola. Yabo nje ba ungichola nijudile ngixela ba sene khonto emsafuna uyilungisa kancane ngeke ngikwazi ukuphumela. Washintsha umuntu. Washintsha kotshara esiseni akodwa bafuna ungithembisile nje ukuthi siyobuka ibhola manje usuyajika. Hey, baleke kakhulu lento ofuna ngiyenze kunale match. Ngibonile nje ungasayibambi ifoni ngifonela. Ngabona ukuthi hayi yabo usuqala izitori zakho. Bendibhizi mngani wami, bendibhizi kakhulu. Yabo ngiyaxolisa. Hayi ke bafo noma ngabe yini ntombi kodwa ke ngiyazwa kuthiwa usuyihengile wafaka intambo bafo wayilengisa phezulu. Nexesha liyahamba boy. Kumele bebhizi. Hayi angikushiye indlela ongixosha ngayo le. Hayi angikushiye mfowethu nami vele ngiyoyiwashela vele angiwashile bafo kati. Awusayi ebholeni. Uyayeka bangayi. Phela ngeke ngiye mfethu ngiyobuka ibhola laphana kwaBucaba mfethu. UBucaba uyazi ukuthi akangijwayele bafo. Uzongisatha kanjani ndwababa lwani uyambona nje nawe. Ngingavele ngibuza ukuthi hey wendoda uzofunani la uyabo? Ngiyaxolisa mngani wami. Benizokusa sengitshena lexesha. Hayi kulungile sengiwasha nami bafo. Hayi. Ish, uzanyani lo mntana? Bengike ndatsho ndathi yandithanda lo mntana. Kumele ndizibethe izitshone la. Ya, Mngani kaBheki. ya unjani manje? Ngiyaphila njani? Klazi. Ihaki yakho. Hayi. Shisa na kanje uzongifenza nje futhi. Hayi awukahle. No. Yebo. Bona, andikufenzi. Wenzani pho? Yazi. Hayi. Okay, bona. Hawu. Bendikubize apha ufuna sikuthetha nje. Sifane indlela ayibona lento leyo. Yini le mele sikhulume ngayo ebaluleke kangaka? Kahle yazi. Umhle nomhle. Umhle foni. Nje andazi bangachaza ndini. Ubuhle bakho noyebona. Ngiyabonga ungcono. Kodwa ngi-understand ukuthi indaba ungcono. Mhlambe awuqondi ba ngibheke nini kanjani. So bengingakuvuyela uvele nikubeke endabeni ubone ba kahle ndize ngantoni yabona lo lo. Uze ngeenyawo la. Hayi ndiyayibona intombazane senamaphapha phezulu. Kahle nje. Yazi nonke. Ndiyakuthanda kahle. Yazi nesibindi esinamathambo anenduke eceleni. Umthetho uchaza ukuthi mina noVumani asifanelene noma uthatha uVumani kancane vele yini vele cha ngifuna ukucaciseleka ngempela. Uqonda ukuthi mina noVumani vele asifanelene. Andibekanga kanjani. Ibeka kanjani pho? Lendi kanje. Yazi. Kahle ndiyakuthanda. Kahle nonhle andibeki kanjalo ba anifanelananga yonke lonto leyo. Kahle ndiyakuthanda serious. Nyani. Ngifunguma. Hayibo. Uyahlanya umthetho wakho wena. Yazo uyagula. Uphambene apha enhloko. Uyahlanya wena ekhanda. Yazi singakufanele kanjani isixhosa masithethe. Ayi buti yalizwe lela ngathini? Lingikhomba ukuthi ngigoduka. Yazi nje ngithi ngimbezela something serious ungimbezela ukuthi ngikusize. Ungibizela lento ungibizela wena nelanga lishisa kanje ungikhipha endlini ngibhizi uzongibizela nje ungitshela ukuthi angisani ngiyintombi yamngani wakho uVumani uzokubheka kanjani yazi ihako unibambe ngayo amehlo ubunjonga ngawo nonhlandane nokuchaza futhi kwahlangana into ebezingahlangani okay sebebedala balala phansi yayibona yazi nonhle andilwi nawo into enizise lapha yazi funini ihaki yakho yiyo le indithathe yanibeka kalendlela ngayo ngoku kahle kahle ngithanda nyani ndiyakuthanda nonke hey
Yabona into yakho angikwazi nokuyikhuluma, ngazi nokuthi ngizoyiqala ngakubo manje ngikhuluma. Inzima nje into ngizamisayo. Ngiyacela June. Please ngicela ukuyicingisise lento. Yazi ngingafana nokufa manje ngangajoli nawe. Umuntu omhle kanje. Hayi kodwa nawe hayi. Inzima lento ofuna ungenzisa yona hayi. Ndiyazi. Ayikho lula. Moya intombazana ukhawuleza ukuthanda ne. Sibamba ngendlela umjito ofika kuxelela ukuyathanda and ninamanhloni ngamantombazana. Mele ungifuna ngisize nami. Nami ungisize ngento ethize. Noba into ngizela ukuzokunceda nokukuthanda. Uyayazi lo. Yazi ngesikhathi ngicina ukukhuluma noVumani ngale. Ngimcela u200 yabo. Ngifuna ukwenza inzipho no50 rand ebudu. Ungisiza ngale mali. Mina ngizobe ngicabanga kahle into yakhe yabo. Because manje sangisinda. Okay yazi. Mandikuthembise mhlambe emalanga uzobuphi. So ngakwazi ukudibana nawe mhlambe ngabo 3. Kahle kahle le oyidinga nini? Kusasa ngoba phambi kokusasa ngiyahamba. Okay, ngasibonana ngabo 3 then ngithi nje le nto ifuna ngayiphinda ngasixhenxe nanga for wena. Angiyakuzwa. Okay baba. Singicabanga ukuhamba manje. Ma, ngikufuse ulele ngicela uzithenge noba idrink okwangoku. Liyashisa nelanga ayibona loo nto leyo. Ngiyabonga. Kuseyintshayelelo into encinci nje khululeka. Ufone. Izuza. Singahamba. Hey, yazi umhle man. Yazi senombona. Hey. Hey. Sikhathi sahamba semanje sisilima vele. Uyathithiza nje ngisho la ekhona. Hayi. Hey, naleli sikhathi ya Excel ke manje. Hey. Hey. Abona into abantu time. Kuyodlula 3 manje. Simple sisitidid ngoba kade ngisifonela phela. Hayi. Ngeke. Awendaba okuthembela emntwini. Ngizolinda-ke kodwa into encane la. Baba njani? Senzani? Ngiphelele umoya na uyangibona ngikulindile lana ubambe nefoni. Ngiyaqonda singabisathetha kakhulu. Sorry ngicela sembambezele endleleni ngiyabona lona. Uzongichazela istory nje ngikufonelile la ifoni awuyibambi kodwa wazi kahle ukuthi uthenga u3. Ngiyaqolisa ifoni ndishiye endlini. Uyishiya kanjani ifoni uze emntwini? Icikile ibhetri yaphela. Yabo usuqalile nje uthi ngikuthembe kanjani ke mina. Ngiyaqolisa. Hayi. Hawu. Yeah, see. Mhle. Ngiyabonga. Ajayi bengisacabanga nalento yakhe yabona eseqaleni ngathi izosebenza. Yazi ngibonwaba kanjani ba ungakucinge uphume nento engathi iyavakala engcono yabona lo. Ngibonwaba serious. Singahamba Bye okay. Okay. Wambe kahle ne? Hey. Ngizime ba indoda. Yazi ba ngake ngifumane lo mntwana. Ingaba ndiwine ilotho. Ingaba nje lizulu lami. Ngiyamthanda la mntwana. Ngimthanda. Ufa. Marina saphika noVumani nje. Phika noVumani. Hello? Hello, yeah.
Ya yimini uNondle. Yaba, sisemsebenzini. Ngiyazi usemsebenzini. Yazi ukuthi unenkinga labo. Manje ngisanda ukuyibona manje lo nkinga. Ngisanda kuphelelwa amafutha. Ngithe ngithi ngivula ikhabethe lana, yabo. Ngase ngithi ngiyabheka amafutha aphelile, yabo manje bengisacela abantu ufake ukuthi amafutha. Ungangijabulisa nalokho. Okay, ngizobe kulindile. Oh, okay baba. Ngikho ngizokuthumelela kakhulu. Thina ngisendele lo mntwana nemali. Wesingabe kade namhlanje nje ngicela imali lo. Yazi ne-network ngihlupha kanjani? Uyalibala uba ngisemsebenzini nje. Ne? Okay. Mfana, uyasebenza la noma ulibele ifoni la? Hayi tata khona into ebephuthuma bengisenda imali nje. Okay. Uyabona ke mfana? Ngikunika nje tip nyane encane mfana. Yabona amantombazana azokushiya iphakethe li-empty mfana wami liphumele ngaphandle. Yabona imali lo itholayo lo ifaka ephaketheni la. Uyithola kulomsebenzi owenzayo. Yabona ama-gate lo wenza la namabhedla kati. Yona kufaka imali ephaketheni. Wena uyithathe ke imali uyinike onondindwa labakho. Ngelinye ilanga uyawakhumbula mfana wami amazwi ami. Uyangizwa? Ungizwe kahle mfana wami. Ngiyabona. Sebenza ke mfana wami. Otherwise uzoluza umsebenzi mangabe uzoqhubeka nalowo. Ngiyakushiya manje mfana wami. Okay. Ubani? Yimina sithandwa sami. Ngena. Hawu. Mama. Ya babe, ungibizile nje. Bathi kuyaphuthuma, ngingahlala. Ngahlala. Hawu beba ngihleka nje. Sekuyaphuthuma nje sithandwa sami. Ayikho into ephuthuma. Kwenze njani sithandwa sami? Ayikho into ephuthuma lapho. Awu. Ubaba wakho yena ukuphi? Baba usaphumile kuleka ngaye. Ayikho into ephuthuma la. Ukuthi nje ngifuna yami. Hè? Sithandwa sami nonke. Hayi. Bengihlezi ngizwa mina kuthiwa into ekuthiwa itshitshi ukuthi lihamba kanje. Sithandwa sami. Ngeke ngilikhohle usuku la namhlanje mama. Ngikhohlwa ngifile. Yashisa yezwa. Yibo. Ayi kodwa uyaroka embhedeni. Wena ogijimayo, yibo. Uyarokha embhedeni. Yena ngifosile. Uzongibena ummese emqaleni baba ungifosile ungene la endlini esengena necapha. Uyena ungifosile. Wena nommese. Ufuna ntoni apha emzini wami? Baba Ungoka bani kwani? Ungifosile baba nommese. Musuchaza into ongachazeli. Nonke uqonda ba ukulephile?